Igcokama Elisha umthandeni manqele-ke usevele nje wadida abantu ngezinto ey'ningi kulo nyaka. Izolo-ke uphostile-ke laphana indlu yakhe ebeyipendile kwangathi kunoshintsho oluningi kanti hhayi nje uthe fahla nje ngopende. Hhayi yavele yavuka nje yadlula lokho ebeyikhona. Okay, naphambilini-ke ibinzima vele indlu yamthandeni kodwa nje uvele washintsha nje upenda. Hhayi kwangathi nje wenze izinto ey'nkulu noma-ke nje khona okuningi akushintshile ngenxa kapende nje. Igcokama Elisha into ekumele siyazi ngalo umuntu wama-surprise, umuntu nje wey'mangaliso ngeke uze umqonde ngaphosta lokho kanti-ke yena uhlosa ukunikhombisa lokho kodwa angasho kube yinina eniba nenkinga. Alright, into eyenzakalile-ke uthe mayiphosta indlu seveza isinqe se-B_M ebesimbozwe ngendwangu. Abantu bayishiye nombuzo wokuthi hayibo leli B_M leli liyisima kanjani? Ngabe lakho mfo wamanqele noma akusilo elakhe? Kwenze njani ngaleli B_M leli? Kodwa-ke phela bekengeke aphoste-ke into okungesiyona eyakhe. Kusobala ukuthi hhayi lakhe leli B_M mfo wamanqele, kodwa-ke phela yena akashongo lutho ngalo. Siyamazi uyihambela nje ngomanqozumela obhalwe ukuthi ubhova. Ayikho nje enye imoto-ke ake ayiphosta nje, uhlale eyiphostela ubhova wakhe, hhayi ukuthi njalo unemoto eyodwa kodwa-ke isikhathi esiningi ubhova wakhe. Leli B_M leli-ke dide nje abaningi, wonke umuntu usay'buza ukuthi ngabe igcokama lifihle induku emqubeni noma lenzenjani? Hhayi angazi, awusubscribe lapho uphinde u-like, danke lapho.